Igama lakhe ubani le ndoda? Thabo. Okay, uThabo. Wena asiwena Thabo mos. Ah, nina sinathabo. Yabona ukuthi uyachitha lo mama. Yabo ukuthi mama uyachitha. Ngilokhu ngihlala nawe endlini iminyaka engaka ngokwenzela yonke into. Ngiyahozuka ngize ngisole namateki ngenzela wena. Wena udlala ngami. Ukanti wena ufuna ukushaya ngesithembu samadoda. Umfazi onjani kanti wena? Awujabuli ngokwenzela yonke into okuproject okwenzela yona. Iminyaka engaka. Oh, wasethaveni ungithinta ngumuntu osethaveni. Sisi ungithinta ungithinta ngumuntu useless man. Hayi imoto ayisho next mina umuntu asekhaya nginendlu. Ngokwenzela yonke into nginendlu ngiyaphanda. Kodwa baningi labo imoto mina ngcono bengithi umuntu wami uyi-one kanti sisi uyiphethe kabi man. Hamba sisi yezwa, hamba ubagile ngoba ujwayele ukugila amadoda vele. Yebo ngabe ngama wakho igama wathi ugila indoda ngoba wamgama ugila amadoda wena. Hayi sisi akunandaba sisi baningi bazangidobha noma sengibothozile ngiyibotho sengibothoze kanje bazangidobha abanye. Hayi akunandaba sisi semhlabeni kaNkulunkulu uNkulunkulu usithanda sonke man. Nguwe ukhohlakele wena. Awandi ukuthi ufuze bani yazi. Ha wandi ufuze bani noma ngalideka itafula wandi ufuze bani iminyaka engaka Yo ngukuzama kanje sisi Hayi indaba yasekhaya ipensela ayisho nethi impilo into ebalekile Hamba sisi bazokubhala phambili bakubhale baze bakubhalisise-ke ngokutsheleke mntasekhaya ngoba Uchomela indoda yami emampela, ulanda uboya bendoda. Hamba ngoba nawu uboya bomfazi vele nafanelana vele. Uyazi uboya bendoda bafanelana uboya bomfazi. Hamba vele. Ungisizile sisi yazi. Bengabo ukuthi ungifake enkingeni, yazi ngithi nginomfazi kanti nginoboya bomfazi endlini. Hawu ngiyabonga sithandwa sami ukhululeka ke ukugcwala ibhavu ngoba nami hayi vele bese sengibongile. Awuboni seyinengozi songibotshozile ngiyabonga lokhu ngibothoza. Sokhathele. Sengikhathele makhona abazongidoba bangiwashe. Akandaba mntasekhaya vele into into ejwayele into ephilelayo leyo. Uhambe uyomaketha ke mntasekhaya ngoba iphelile ipocket money. Obomnika imali. Yebo bhuti bengimphuma bengikherisa uma ngiphuma ngiyamkherisa bhuti ngimthenge nogwayi futhi ngimthenge nebhiya abantu bazokuthengela nebhiya futhi. Uyaphuza.